Elinye lamagama ajwayelekile ongase uhlangane nawo esikhathini esiningi kulezi zinsuku ngemuva kwe-angiogram libizwa ngokubala kokuvinjwa kwegazi emithanjeni yegazi okubizwa ngokuthi yi-coronary calcifications. Lokhu kuvamile kakhulu, ikakhulukazi kulabo baguli abanesifo sikashukela eseside. Kuze kube yiminyaka embalwa edlule, iziguli ezine-coronary calcifications zithathwa njengesithende se-Achilles se-coronary angioplasty. Empeleni, lezi ziguli zenqatshwa i-coronary angioplasty futhi zithunyelwa ukuze zihlinzwe ngokudlula ngenxa yokuthi awekho amathuluzi okuvula le-calcium. Kodwa eminyakeni embalwa edlule, besinobuchwepheshe obungcono nobuthuthukile obufana ne-orbital atherectomy, i-root ablation, i-LASER kanye nemishini ye-intravascular lipotripsy engasusa i-calcium ekuvinjweni kwemithambo yegazi. Lobu buchwepheshe busebenzile kakhulu ekuguquleni indlela eselapha ngayo iziguli ezinezinselelo zokuvinjelwa kwamavena egazi. Ngakho-ke, uma unazo iziguli ezinezinselelo ezinzima zokuvinjelwa kwamavena egazi futhi zinikezwa i-bypass, ungahlala uthola omunye umbono. Singakwazi ukunikeza ukwelashwa ngendlela yalezi angioplasty nama-stents. Inzuzo enkulu yokwenza i-angioplasty kanye nama-stents ukululama, isikhathi sokululama ngokushesha lapho iziguli zingakhululwa emahoreni angama-48 ngemva kwenqubo yembobo encane ngesihlakala. Ngakho-ke, ukubalwa kwe-coronary akusabhekwa njengengozi enkulu ye-angioplasty enama-stents one-100 wesikhathi.